St. Mark chapter 11 beginning from verse 1. Ivangelo kaMark isahluko se-19. Kwathi ukuba basondele eJerusalema naseBhethfage naseBhethaniya ngasentabeni iminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe, wathi kubo, hambani niye emzaneni obhekene nani, kuthi nisangena kuwo nizakufumana ithole lembongolo likhulekiwe, okungazange kuhlale muntu kulo. Lithukuleleni nililethe. Uma umuntu ethi kini, nikwenzelani lokhu na? Anothi inkosi yalidinga, iza kulibuyisela lapha masinyane. Bahamba bafumana ithole likhulekiwe ngasesangweni ngaphandle emgwaqeni, balithukulula. Abanye kwababemi khona bathi kubo, nenzani nilithukulula ithole na? Basho kubo njengokusho kukaJesu, base bebayeka. Baliletha ithole kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwalo, wakhwela kulo. Abaningi bedlala izingubo zabo endleleni, abanye amahlamvu ababewagawule endle. Ababehamba phambili nababelandela bamemeza bathi, Hosiyana, ubusisiwe uzayo egameni leNkosi, ubusisiwe umbuso ozayo kababa uDavide, Hosiyana kweliphezulu. UJesu wangena eJerusalema waya ethempelini. Esekubukile konke, waphuma sekuhlwile waya eBhethaniya kanye nabayi-12. Ngangomuso ekuphumeni kwabo eBhethaniya walamba, wabona umkhiwane ukude unamaqabunga, wasondela ethi mhlawumbe angathola utho kuwo. Esefikile kuwo akafumananga lutho, amaqabunga odwa, ngokuba kwakungesiso isikhathi samakhiwane. UJesu wakhuluma wathi kuwo, akungabe kusadla noyedwa isithelo kuwe kuze kube phakade. Abafundi bakhe bakuzwa. Bafika eJerusalema, wangena ethempelini, waqala ukuxosha abathengisayo nabathengayo ethempelini, wagomboqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wayengavumi ukuba umuntu adabule ithempeli ethwele isitsha. Wafundisa wathi kubo, akulotshiwe yini ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka izizwe zonke na? Kepha nina niyenza umhume wabaphangi. Abapristi abakhulu nababhali bekuzwa lokho, bazindla ngokuthi bangambhubhisa kanjani, ngokuba babemesaba. Lokhu isixuku sonke samangala ngokufundisa kwakhe. Njalo ngokuhlwa baphuma emzini kusasa bedlula, babona umkhiwane ubunile kusukela ezimpandeni. UPetru ekhumbula wathi kuye, Rabi, bheka, umkhiwane oqalekisileyo ubunile. Jesu waphendula wathi kubo, kholwani ngoNkulunkulu. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba, nqubuleka uphonseke elwandle, engangabazi enhliziyweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka, uzakuba nakho. Ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, nizakuba nakho. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noYihlo osezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Babuye bafika eJerusalema, kuthi ehamba ethempelini beza kuye abapristi abakhulu nababhali namalunga. Bathi kuye, lokhu kwenza ngagunya lini na? Ngubani okunikele ligunya ukuze wenze lokhu na? Kepha uJesu wathi kubo, ngizakunibuza izwi libe linye, nize ningiphendule. Yikhona ngiza kunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini.
ukubhaphathiza kukaJohane kwavela ezulwini noma kubantu na? Ngiphenduleni. Bakhulumisana bodwa bathi, uma sithi ezulwini, uzakuthi, pho anikholwanga nguye ngani na? Kepha uma sithi kubantu, besaba isixuku ngokuba bonke bathi uJohane ungumprofethi impela. Base bemphendula uJesu bathi, asazi. Wayesethi uJesu kubo, nami anginitsheli ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini.